Long live President Jacob Zuma, long live! Long live President Jacob Zuma, long live! Long live President Jacob Zuma, long live! Amandla! Away two! Sabonga kakhulu, Deputy President, for a very clear message on the first anniversary celebrations launch of Umkhonto weSizwe. Comrades, the people of Ekurhuleni, the people of Gauteng, the people of South Africa, we are now going to call the leader of Umkhonto weSizwe. We are going to call the Commander General, one who has never sold out black people. There's never been a time in his history where President Zuma collaborated with the oppressors. There's never been a time where he collaborated with the imperialists. He's a leader who is one with the people. He's a leader who is accessible. There are thousands and hundreds of thousands of people in South Africa from all walks of life who have gained direct access to President Zuma. He does not live in a cocoon. He lives amongst the people. He does his work with utmost humility. He respects traditional leaders. He respects religious leaders. He respects everyone, young and old. He does not get the temptation to want to respond to all the people who throw insults at him. He's a disciplined soldier, a leader of our revolution. We're introducing to you our President and Commander General. Comrade President. Siyabonga bakwethu. Asibonge, thank you very much indeed. Angibonge kakhulu mphathi wohlelo. Bonge kakhulu baholi bomkhonto weSizwe. Ngibonge kuba bonke abakhona. Sibonga kakhulu. Amandla! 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 Away two! Away two! Viva Umkhonto weSizwe, viva! Viva Umkhonto weSizwe, viva! Siyabonga bafowethu. Siyabonga kinina nonke. Siyabonga kinina ma-comrades asekuruleni in particular. Ukwazi nokuzwa ukuthi kufanele kwenziweni nikwenze kahle. Siyanibonga. Sibonge obaba bakhona phakathi kwethu, abaphathi bethu abefundisi esihamba nabo, abasikhulumela namakhehla ney'ngilozi nomdala uqobo. Siyabonga kakhulu emakhosini esizwe
nakubo bonke abantu bakithi abamnyama asebahlupheka ngamashumi eminyaka ukuba sibe sonke namhlanje. Senimzwile Deputy President ekhuluma ngokuthi yini ebangela ukuthi sasihlangane namhlanje. Sihlangene namhlanje ngoba sifisa ukwazisa isizwe sonke ukuthi lenhlangano ezoqeda unyaka yaba khona umkhonto wesizwe party uthatha isinqumo sokuthi uma uqeda unyaka ufuna ukubhiyoza, ukujabula, ukukhumbula ukuthi sisukaphi, futhi lenhlangano ifisa ukuthi sizwe sonke sazi ukuthi ukuvela nokhona kwalenhlangano kwenye yezinto enkulu kakhulu ezweni sakithi eSouth Africa. Ngemva kokuba thina ndemnyama sahlangana ngenkathi abacindezeli bethatha izwe lethu, bethatha umcebo wethu, bethatha ukubusa kwethu, bekwenza okwabo bekuphaga ngenkani. Lapho khona indlu emnyama eyathi ngeke sife simile nje, kufanele sisukume silwele izwe lakwethu, izwe lobabamkhulu. Inhlangano ke yayikhethwe obabamkhulu, okhokho bethu, yayisilwile kwaze kwakhululekwa, kodwa yayisesincintsha inkululeko ekukhulekweni kwethu. Enye into benza esasingabathumile khona ukuthi akukhuleke izwe lakithi, baphuma endleleni esasihamba ngayo ukukhulula umnyama owacindezela. Bangezwa noma sibatshena amaqiniso okulwela inkululeko nenkululeko uqobo lwayo. Ilokho ke okwabangela ukuthi abanye bethu babone ukuthi ngeke siqhubeke sihleli engcindezelweni, ngoba abaholi bethu babe ngasasilaleli uma sikhuluma, benza into abayithandayo, behamba nabelungu, bethatha izimali zabelungu, sebenzisa imali yabelungu ukucindezela indlu emnyama ngokwabo. Kulapho ke sathatha khona isinqumo uma sikhuluma nabaholi bengezwa ukuthi nathi asizidele sile inkululeko yomuntu omnyama ngokuphathelene maqondana nokwazi kwethu umlando nokuthi isasa kufanele ukuthi libe njani. Sathatha inqumo ukuthi sesingaphindi futhi sifele ekulweni ukunoma sicindezelwe manje abelungu kanye nabantu bakithi bamnyama. Uma kuthathwa lesinqumo kwakungelula,
sasifuna ukuthi indle emnyama ibone ibe nesibindi isukume ilwele inkululeko yethu. Lokho ke ngokwethu kuyinto ebaluleke kakhulu ukuthi indle emnyama iphinde futhi kwesibili yathi ngeke sihlale ngaphansi kwencindezelo. Sizosukuma silwe sizikhulule thina. Ingakho ke sithe leli langa lokwakhiwa kwalombutho lo wethu kuyinto ebaluleke kakhulu okufanele basiyikhumbule, esiyohlala siyikhumbula njalo ukuthi indle emnyama yathi mayizwa leli cilongo selishayiwe yazibonisa ukuthi indle emnyama ngempela yasukuma ngobuningi bayo. Kwasukuma ngane, kwasukuma mama, kwasukuma baba, kwasukuma wonke umuntu. Kwathi sizwele ukuthi umkhonto wesizwe usuwakhiwe sonke njengama-Afrika, ngoba inkululeko yethu le, sizosukuma siwujoyine lo mbutho ngobuningi bethu ukuze sikwazi ukukhulula izwe lakithi ngokupheleleyo. Ngifisa ukunibonga ma-comrade, bafowethu, bodadewethu, sonke ina esilalele izwi lokhokho bethu lisitshela ukuthi kufanele basenze njani ukuze sikhulule. Salalela futhi imkhuleko yabaholi bethu bezenkolo, nabo basukuma baba kanye nathi. Ngifuna ukunibonga ngoba nina eniyibone kuqala lento naba nodlebe lokuzwa, nibe ngabokuqala bahamba phambili endlini emnyama yokukhulula indle emnyama. Siyanibonga bafowethu nodadewethu, siyanibonga ukuthi nidumise umkhonto wesizwe. Vele uma isizwe sicindezelwe isona esizikhululayo. Into ebuhlungu ke ukuthi kusekhona imthonseyana, esagijima kakhulu nabelungu, engasizwa sikhuluma iqiniso, engezwa noma sibika inhlupheko yethu thina ndle emnyama, asebejoyine indle emhlophe. Hawu, uqinisile ukuthi abantu abayinganxanye bengemanzi. Ngangazi ukuthi ngathi umuntu ezubuhlungu, ecindezelwe, ehlupheka, kodwa athi ngisafuna ukuhlala ehluphekeni. Abantu bonke bethi manje siya khulekeni. Sekhona ke lo mthonseyana, siyathemba ukuthi abaningi iqiniso bazolibona noma kade bengaliboni. Akumnandi ngolimi lwesintu ukuba nabantu okuthiwa amambuka. Akumnandi ngoba uthuka usulubulela imbuka, ngoba imbuka lisuke lingasesithini.
imbuka umuntu ophuma kwabakubo ayojoyina isitha. Imbuka sintu. Amambuka. Lalelanike ngoba kubalulekile lokhu. Lesinqumo sesithathiwe sokuthi siyalikhulula izwe lakithi, samemezela ukuthi hlangana ndle emnyama, awuhlangane umhlathe wazanayo. Wasiphinda lokho kwaMambuka, wasiphinda njengoba kwakwasiphinda empini enkulu. Labo abaphethe zokuthi sithathe izwe lethu nalokhu esikubiza ngokuthi iningi labantu. Njengoba bekhuluma isingisi bathi yini abantu abaningi? Khona igama elimhlabayo lithi. Khona lokho abakuthanda bathi 2/3 majority. 2/3 majority. Ngenkathi sikhankasa ngoba sasazi ukuthi indle emnyama ihlangene, sathi sifuna 2/3 majority silithathe lelizwe. Ngokomthetho lokho esasikusho sasikhuluma iqiniso. Ngoba yaba khona i-2/3 majority. Labo kabaphethe ezokubala okubalwa khona amavoti, bathatha amavoti ethu baphana ngawo kwamanye amaqembu. Besincintsha ukuthi sithole u-2/3 majority. Ngoba sasifuna ngakho ukuthi sithi singenile siwumkhonto siphelele, siyisizwe simnyama. Sasifuna ukuthi silithathe izwe, siliphathe. Ngokomthetho bekufanele bangabe seliphethwe yithi. Ngabe manje ayisekho inhlupheko. Labo ababala amavoti bawantshontsha amavoti ethu, banikeza wona amanye amaphathi. Samemeza sathi akungaqali kubenyezelwe ukuthi kuwine ibani, ngoba kunezinto esizibonile ezingalungile ezitshontshe amavoti ethu. Bagijima kakhulu ke kuzositshena ukuthi ubani owinile, ubani ongawinanga, njalo njalo. Ngiyakhumbula ukuthi neze ukuthi sathatha isinqumo sokuthi size enkantolo sithi lolu daba alubukwe kucutshungulwe, ngoba sazi kahle ukuthi amavoti ethu antshontshiwe. Singazi ukuthi obani ababentshontsha amavoti, kodwa ayentshontshiwe. Bathe uma bejaha ngoba sasiphethe amaqiniso amaningi. Ngiyakhumbula ukuthi iningi lenu lezwa sasethi siyalihoxisa icala. Asishongo ukuthi siyaqeda, sathi siyadonsa kancane, ngoba sasifuna ukuyobala kahle, sithole kahle ukuthi kwenziweni.
nangempela amaqiniso esiwatholileyo aqanda ikhanda, ayesabisa. Siwaphethe onke manje amaqiniso ukuthi kwenzekani nokuthi ubani owantshontsha amavoti ethu. Sesiphindile ke salivusa icala limi ngeenyawo. Ngithi ikakhulukazi ngoba la ekuruleni naphuma ngobuningi benu, kuhle kuyizwa kuqala le ndaba, nabanye bayizwe ukuthi icala libuyele. Enye inhlangano eyayihamba phambili iphika ithi akukho umuntu ontshontshe amavoti, namhlanje isicele ukuthi iphume ecaleni uma isibona amaqiniso. Sebethe khumu, sebethe ayiwethu kwanele, abasakhulumi manilalela nani nje, sebethule, sebeze babhalelwa inkantolo abili ukuthi abaphendule, akuphenduleki. Ngicabanga ukuthi kubalekile ke sikusho lokhu, icala lisazothethwa kusho ukuthi ubani onecala. Uthola ukuthi baningi abantu abayotholakala benecala. Ngiyabona ke ngoba inkantolo zakulelizwe lethu thina sizaziyo iqiniso uma belibona ukuthi lidla ngakubona bayaliyeka, baqamba amanga. Uma bakwenza lokho, siyohamba size sifike enkantolo kazwelonke, enkantolo kazwelonke, ngoba sifuna ukubafundisa ukuthi singobani thina abantu abamnyama. Into ebuhlungu ukuthi kukhona abanye bakithi abamnyama abayingxenye yalokho. Isimanga ke leso, kodwa kuyona indaba yethu leyo, indaba eyoxoxwa uma sesihleli phansi sidla ngoludala, sesiliphethe izwe lethu. Ngifuna ukuthi niyazi le ndaba ukuthi icala liseyinkantolo phambi kwamajaji manje. Laba bathi abenzanga lutho abakwazi ukuphendula, uma kuthiwa phendulani la baxoxe enye indaba bayekele okufanele bayixoxe. Ngibone kubalekile ukuthi ngikusho la lokhu ukuthi sonke sibeke amadlebe njengoba icala lizongena. Yilokhu ke okwenza ukuthi igalelo lethu lokuthatha izwe lethu sibeke ezandleni zethu saliphucwa abantu abathile ababenikezwe amandla onke omthetho nokubuka iqiniso, bangakwenza lokho. Mina ke indlu yakithi emnyama ngithi ngeke sirojwe abantu ekuphatheni izwe lethu. Inkantolo ayithethe, iqiniso livele, kuvele futhi ukuthi sawina. Uma sekuvela lokho, sithathe umbuso wethu lo abantu base South Africa bathi asiwuphathe njengaleli qembu. Ngeke sicompromise. Uyabona ke makunjalo
asithi senza konke sikwenzayo sibe sazi ukuthi sekuseduze ukuthi siliphathe lelizwe. Ukuphuma nje kwaleli cala lithi sawina ayikho enye into eyokwenziwa. Kufanele ukuthi sihambe sithathe amatomu ezwe lakithi. Akufanele ukuthi sithi uma sintshontshelwe ebese sithi lo muntu ontshontshileyo akasale sekudla lo kudla kuntshontshiwe. Kufanele simbambe ngobhongwane. Bengifuna nje siyazi le ndawo ingasicasheli, singathi siyahlupheka singasahlupheki. Bangasho futhi ukuthi akuyovoto kwesibili ngoba savota saqeda. Into esifunayo into yethu esayiwina ibe sezandleni zethu. Uma ungenze komunye okunye, hey my babo wanda msebenzi. Ngifuna ukunibonga ke kakhulu la ekuruleni ngoba nabonisa ukuba indlu emnyama. Inina ke nizobe senisiza ekutheni siphathizwe lethu ebese siyaliphendula libe lwethu ngokugcweleyo. Ingakho nje sithe noma kunjani kufanele ukuthi sigubhe lento enkulu yokuzalwa kwalenhlangano. Sothola ithuba ke lapho ukuthi sikhulume ngezwe lethu ngumlando walo nangokuthi thina abantu abamnyama sihlushwe kanjani nokuthi sifuna ukuthi sikhululeke kanjani, kanti futhi nabafika abakhishwa indlala endaweni zabo bezala ngeke sibaxoshe kodwa ngeke basiphathe, sizobaphatha. Siyajabula ukuthi ikakhulukazi indlu emnyama kulokumemeza komkhonto wesizwe isukume ngobuningi bayo. Sayinika ithuba ke lokuthi sikhulume namaqembu abantu abamnyama lungakadluli ukhetho loludluli. Saxoxa sezwana futhi abangazange bayithola inkulumo yethu yilaba abasebejoyina abelungu already. Zange sibabizi kwaba yithi lemnyama. Kwakukhona abaholi bendle emnyama sakhuluma nayo, sikhuluma singamemezeli endabeni ngoba kwakudaba olukhulu lesizwe. Sikhuluma sisodwa, sahlangana emhlabeni eminingi. Wonke amaqembu esasinawo abantu abamnyama alikho elathi liyaphikisana nembono yethu. Savumelana. Ngeke ngidlule lapho kwamanje ukuthi kwathi mase kukhethiwe kwenzekani. Ngeke ngidlule lapho futhi manje ukuthi ababe nathi bathini ngathi manje. Thina singabantu beqiniso. Nabanye ababese bengalapho kulamaqembu athi lamaqembu uma sekhulumula imangaluzwa babona ukuthi hayi engathi le ndaba akuseyona lesa sixoxa ngoba lesa ixoxa iyiqiniso lokusindisa umuntu omnyama noma kumnyama noma kubomvu. Amaqhawe azibonakalise ngalokho. Siyawadinga amaqhawe
ahlale khona siyawafuna. Nisize bakwethu nibancenge ozakwenu enibaziyo ukuthi isikhathi sifikile. Indle emnyama isukumile. Ngakho ke asifuni kube khona abantu abazobizwa ngaleli gama engingalibiza ekuqaleni, ukuthiwa amambuka. Ngoba makuthiwa umbukile ushiye abakini waya ezitheni. Akufuneki ke lokho. Sizoyikhuluma ke le ndaba sesixoxa kahle sithi thina sizwe simnyama yithi laba sesifikile. Noma kumnyama noma kubomvu siyakhile lenhlangano yokukhulula umuntu omnyama. Asihlehli futhi asiye emuva. Abaphikisana nembono yokhokho bethu sizobancenga, sizobabuyisa. Uma bengabuyanga sobalanda uma sesiliphethe kude buduze nje. Ngoba kulokho okuzayo sizobe siliphethe. Ngiyafisa futhi ukuthi ngithi ndlu yakwethu asingabulawa indlala esiyaziphatha izikhathi eziningi. Size sikhuluma izinto ezingafanele. Ngekathi sikhankasa la sakhuluma izinto ezisemqoka. Mhlawumbe ezinye ngizoziyeka ngikhulume ngeyodwa nje. Ngizwe kukhona abantu abathi sakhohlisa amakhosi esizwe. Sathi uma sesikhululekile ayoliphatha lelizwe. Uma sesiliphethe sichacisa ukuthi asihlanganeni njengomhlathi wazanayo. Siwine ukhetho nge-2/3 majority ukuze sishintshe imithetho, sishintshe ukuphathwa kwezwe, amakhosi ethu abuyele kuphatheni kwezwe. Sakusho lokho, sisakusho namanje, uma sesikhululekile sizokwenza. Ngoba abantu bantshontsha amavote ethu sangawina. Asikwazanga ukulithatha izwe siliphathe. Ebekufanele bangabe siliphethe manje. Laphathwa abantu engababiza ukuthi amambuka. Sebehlangene nabelungu. Yini ke lebangela ukuthi abantu bathi sikhohlise amakhosi. Sathi azophatha izwe lawo. Sithi singaliphethe ebese besibeka icala ukuthi manje asakwenzanga lokhu ya. Sesizokwenza okunye ke uma bengezwa akhona akulona icala lethu lelo. Uma bengezwa ukuthi sithini, uma bengenamehlo ukubona ukuthi akasikaliphathi izwe lisaphethwe amambuka, akulona icala lethu lelo. Yini sizobekwe lelo cala? Yini nikhohlisa amakhosi nithi sesiwalahlile? Ngoba sahamba nawo namanje. Ngifuna niyazi lonto nizwe. Ngoba abanye sebefuna ukwakha inhlangano zabo ngoba bethi asikwenzanga lokho ezathi sokwenza. Uma bethanda bakwenze siyobabiza ngamagama right at the right time. Thina simele isizwe esimnyama, simele ubukhosi bethu kusiphathe. Asikashintshi lapho. Kodwa ke soyichaza kabanzi uma sesibhiyoza sijabulela ukuzala kwalenhlangano. Uma ungabona emehlweni, ungezwa ngamadlebe, ungalazi iqiniso, uzohlupheka. Thina ngeke sihlupheke ngoba sikhuluma into esiyaziyo. Sithi solishintsha lelizwe. And akusekude ngoba indle emnyama isihlangene. Uma usagxuma ngale
okwakho lokho akukhona okwethu kucacile njengoba nje sekusele iminyaka embalwa ukuthi silithathe lokwangempela njengoba sekusele ukuthi kuthethwe leli cala liphele siwuthatha umbuso uzayibona yonke into amakhosi sine plan yawo ukuthi azoliphatha kanjani izwe kuwonke amalevel kusuka king bethu kuze emakhosini asenzansi sizoliphatha ngalendlela esifuna ukuliphatha ngayo ezonelisa wonke umuntu ola omnyama nomhlophe akekho ongekanele ngoba asisoze sibe nesihluku wonke umuntu uzodla ezweni lobaba omkhulu akekho ozolamba bulawe indlala futhi sizoyenza ngesizotha nangenhlonipho nathi kuzofuneka sihlonishwe ezinye izizwe njengoba thina sihlonipha yithi abanikazi bezwe uma ngifike eNgilandi ngeke ngifike ngithi eNgilandi yami ngibe ngizalwa la izinto ayiqonde zifanele zime khona bengifuna nje ukucacisa leli iphuzu ngoba kukhona abantu abakhohlakele abasebenzisa izinto esithe sizozenza sesiphethizwe singakaliphathi sebethi sesijikele lezo zinto abantu ke laba abahluphayo ningabalaleli ngoba basibuyisele emva emgodini omnyama lo okuthiwa unomlilo omkhulu oshiswa indoda ephethe imfoloko asifuni ukuya lapho kade sashiswa ngemfoloko sikhululekile manje ngeke futhi sincenge umuntu siyoba yithi njalo nje ndlemnyama noma ini kunento okuthiwa ngesinye isikhathi impi kulwizimpi ngesinye isikhathi ningaphumeleli kodwa injongo ukuphumelela thina noma ngathiwa kukhona okwenzekile abantshontsha amavoti ethu ngenhlanhla babengazi ukuthi nathi sesiyazi kumemoyeni sibukele ukuthi kwenziwani ukuthi kuntshontshwa kanjani ezintweni entshontshwa ngalenkathi akekho umuntu ozosibhida manje owantshontsha ivoti lethu uzoliphalaza impela uzolihlanza alintshontsho lethu ivoti ayintshontsho kuqala hayi manje nathi sesiyakwazi uma befuna ukukwitiza siyakwitiza uma befuna kunyakazisa insimbi kunyakazisa siyayinyakazisa uma befuna sibone babone ngale nasiyabona ngale ingakho sibabone sibabambe oqotsheni sibabambe oqotsheni kusheni ndaba ungayibuzanga futhi ke badila nathi badila nabanye abantu asidlali thina asinawo amanga asikwenza okubi nani ke msana ukuthi ngoba uyazi kunenkinga kunabantu ngesinye isikhathi abathanda ikhundla ngathi babulawa baloywa abanye laba babo asebethi bakhohlisa amakhosi bla bla abazi ukuthi basho ukuthini bazazi ukuthi basho ukuthini sizalwe amakhosi thina amakhosi ethu ngayo yonke iminyaka sifa lapha afa khona musani ukudukisa amakhosi siyezwana nathemba nalabo banzo njalo kukhona kuthiwa kukhona sebakha ilokhuzana iphathi yabo okuthiwa umkhonto basuka la
abanye sibasusela ngoba begangile sangatsheni izwe ukuthi bayizigangi. Bayasiphoqa manje ukuthi sibatshene ukuthi sabashuselana. Ngeke singabatsheni kushendaba ungayibuzanga. Umusa wethu ngoba asifuni bandla ukuzwisa abantu abamnyama inhlungu. Hawu Nkosi yami. Bayoqhamukaphi ngoba thina ndle emnyama sibanye. Ngeke kube mhlophe ngisho ungageza uzugeze nangelukuzana nangetshe uthi ugripha igazi kuzovela ubumhlophe lutho you remain umnyama. Umlungu umuntu omnyama ungazenzi umlungu ngena noma ngabe usukhuluma isingisi lesi kuthiwa sixakile sika Shakespeare okhuluma isingisi esitantayo ngeke usithole sikhuluma isisuthu sethu sikhuluma isisuthu sethu nesixhosa sethu nesizulu sethu yithi lapha ungadlali wena. Ngiyabonga ngifuna ukubonga kakhulu bafowethu nodadewethu ukuba khona kwenu. Siyafisa ukuthi uma sesigubha ukuzalwa kwalenhlangano nibe khona ngobuningi benu ngoba sobe singama-Afrika sikey'ndaweni ey'ningi sigubha ukuthi sisukumile salwa silwela inkululeko yethu and siyayithola noma kumnyama noma kubomvu. Niphume ngobuningi benu sesigubha okugcina sisalwela inkululeko. Ngokulandelayo sobe sesigubha inkululeko yethu sesiphethe noma kumnyama noma kubomvu. Lelizwe lizophathwa yithi banikazi balo. Owafika la uzophathwa yithi. Yethemba ke siyezwana. Ngifuna ukubonga uDeputy President othula inkulumo namhlanje. Naye umakade bona naye abasizondayo bayamzonda naye. Thina ndle emnyama siyazonda ngazi senzani ngoba savumela abantu bangene bazohlala nathi konakalaphi. Siyabonga kakhulu Deputy President. Ngibonge kakhulu abaholi esinabo namhlanje la. And kufanele ube nazi ukuthi labaholi esinabo la bazobe bengabaholi bezwe kusasa lokho. Bazobe beliphethe. Sobe sibabiza ngamagamgam. Ngifuna futhi ukubonga obaba abefundisi bami. Abefundisi abakholwa lokwangempela. Abakhumbula indlu yakubo emnyama babe khona njalo masikhona. Siyabonga. Nginibonge nonke ke bakwethu ebenikhona namhlanje. Siyajabula. Kumnandi. Ikusasa sesiyalibona. Nikhule njalo nje ningesabi. Nincenge abantu abamnyama abangezwe emadlebeni. Nibatshene ukuthi ikusasa lethu selifikile. Khulumana nosisi nodadewethu laba abakhipha indaba. Bayikhiphe njengoba zinjalo. Bangesabi. Basho nje ukuthi sishilo ukuthi asiwona amagwala. Nana ngithi anuwana amagwala madoda. Yebo. Amaqhawe lawo. Siyezwana. Igoduke kahle ke bakwethu. Nihambe kahle niphephe. Sisafuna ukuthi kudebuduze nje eminyakeni embalwa sibuye isizwe lakithi ngamavoti ethu.
ngaleyo nkathi sizobe sesiphathele igebengu lezi ezithi ziyabala kanti ayibali soyixosha ngeke babe khona next time sobe sesiyikhethela thina so thatha amakholo abefundisa abantu abangcwele kuyibona ababalayo hayi indaba okudlala la anikayiboni ake nibuza abafowenu nodadewenu abakaboni ukuthi sibuya isizwe manje ababoni celana amaqembu amnyama niyicelele ngokwenu ukuthi sizovota ndawonye sonke labo abafisa ukuhlala namaqembu abo uma nje beke basihlonipha kanye wonke amaqembu amnyama avote kulezi ezimnyama sibuye isizwe lethu ebese ke bezakhela amaqembu thereafter asinandaba nalokho kanye nje once ke bathathe nje one sinqumo siyezwana sizwane sibe into enye lumhla sibuyayo lumhla sibuya lumhla sibuyayo kothula ku lumhla sibuya lumhla sibuyayo kothula kakal okoduma emba phezulu